Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ungafaka, ngenza amavidiyo ungafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngempisi. Impisi uma uyiphupha ngabe kubika ukuthini? Leli phupho lisuke lisho ukuthi qaphela, khona ingozi ezayo. Kodwa uma wena uyigijimisa lempisi ibaleka, kusho ukuthi uzonqoba kuleso simo okusona. Uma ukuthi leyo mpisi iyafa noma ifile, amazondo lawo. Kahle kahle kuzomele uqaphele. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment, sizobe sesikwenzela nayo yakho ividiyo ngokuhlukile, sichaza lokho ozobe ukubuzile. Kanti uyakwazi ukucela inamba ka-WhatsApp kwi-inbox, sikunikeze la uzosibuza khona njalo ekuseni amaphupho oba nawo. Nisale kahle.